Yeah. Ngifike ngakwenza lokho umuntu wabheka ithombe zami oyishoyo khona isithombe sike satrenda ngangigqoke ijacket first ascent. Yeah, ngiyakhumbula. Ngisanda kuphuma esikoleni lapho ngiqunqile. Ngangisebenza inkontrakt eThekwini. Most yabantu abakungithandi manginje. Bangifuna manje. So menza umuntu ophuma matric kulonyaka othi yena ufuna ukufana noQuality ufuna lo quality wamanje. Yeah. Unyaka ngiphuma esikoleni 2014. Unyaka ngingaphandle. Yeah. Shuthi umuntu osuka manje esikoleni uyabona usazoba ivuka lingana ukuze cover lento engiyiyo manje. 10 years. Shuthi lo muntu lo uzolokhu uzana ngoba ngineminyaka ngidume ngo 20